Sesifikile ke eMphelandaba lapho konke kuyokwenzeka khona la ingonyama yomndeni kaJuda ezobe isibambele khona inkonzo. Uma ungabheka isona stadium ke lesi okuthiwa iPuma Stadium eWitbank, ungasibheka amacala onke sine grandstand inhlangothi zonke, siyohlala senele phakathi kwale ndawo. Uma ubheka emva kwami izibe idabuli kunamasuthi ngapha, uma ubheka ngapha phambi kwami kune grandstand ephinde ibe covered ngendlela eyisimangaliso. Uma ubheka nje i-infrastructure khona lana isezingeni eliphezulu kabi. Nasi stadium mawuthi uyasibhekisisa uyabona ukuthi sesilinde thina ngombala waso oblue okumbala wethu wenkonzo, nathi sisifanele vele lesi stadium. Uma sekushaye usuku ngapha ngakuleli yapali siyoba nodeda ngendlale wetende okuyobe kuhleli kulo abaholi benkonzo. Uma ubuka ngapha esandleni sokudla siyobe sine screen esimangalisayo esingakaze sibonwe, la abangakwazi ukubona okwenzekayo eduzane netende nase stage abayokwazi ukubona khona yonke into eyenzakalayo. Nginganithembisa ukuthi zonke izinto ezidingakalayo ukuthi ukuhlala nokwenza inkonzo ekuleli izinga esizobe sikulo ziyalungiswa, zisendleleni enhle. Esicelayo wozanini ngobuningi benu kulesi stadium. Cluster 1 sondelani, angabibikho ongafisa ukusondela kule ndawo, angabibikho othi yena ngeke aphumelele. Abasebenzayo bayocela emsebenzini kusenesikhathi, ususemnyango. 15-16 November siyangena nengonyama kulesi stadium sase Witbank, Puma Stadium eMalahleni. Ngiyabonga.